Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Yazi ngine-flu nkosi yami, yaze yangihlukumeza i-flu. Manje yaMangwabe senze njani? Ngoba uMangwabe nangu evela nendlu enkulu, indlu ayakhile ngoba indlu izothatha umembeso, indlu kamalume wakhe. OMangwabe banobutsotsi guys yini? Ngoba phela uMangwabe shuthi izinto zenziwa uMaKhumalo, yena abeke imali yokuthi alungise kubo. Nina nithini? Ngoba mina ngisazama ukuthola ukusinda kwale ndaba ukuthi-ke kanti oMangwabe bawotsotsi yini? Angisho kabi, ngizama uku-understand-a lento esho uThando Nesithembu. Nange uMaCele unendlu naye sekuthiwa ungachomi ngaleyo ndlu ngoba imali yakaMseleku. Kanti uMaCele njalo naye uke wa-complain-a before esasebenza emidlalo wathi amanye amakhosikazi a-enjoy-a kanye nabo kodwa yibo abasebenzayo. Yazi thina nje uma kuyimali ya-husband le yokusaphotha ikhaya eyakhe yoku-provide-a bonke bazothola into efanayo. Kodwa uma sekuzwa kwi-salary yabo ngamunye beyabasebenzi basemdlalo bazothola umholo wabo njengamanye amakhosikazi. Umehluko yini? Ukuthi-ke into uma ishiwo uMaCele kuye kungathi sizwa ngenye indlela, uma siphuma ngonkosikazi phuma ngenye indlela. Manje mina ngize lapho ukuzobabaza ukuthi kanti oMangwabe banjani? OMangwabe banjani na guys? OMangwabe bahlehlisa iminyaka. Bakha izindlu manje, bayitholile indawo khona lana. OMangwabe bona bathi nje sihleli lapha endlini eyedwa, into yakhona iyalungiswa ngapha ngakha indlu kamalume. Ngapha uMaKhumalo ufaka imali yena every month. We babo, hhayi ngeke ngizophela mina mangiqhubeka nani. Bengithi ngizobabaza lo mhlola, ifluke ithi yeka ukuhleba fix yeka. Sengiyayeka, bye.